sibingelele mukele sikwamukele khoneke lapha ke ku-SuperSport PSL umhlaba wabanqobi, the world of champions, lefatshe labomamburi. Ayizodlala TV, uzodlala umshini wesathelayithi. Amaqembu amabili angomumo ukuthi-ke enze izinto zenzeke. Akhona osiduma laba, akhona omenzelwa. Ayazazi-ke bona ahambe isigama lamuntu. Akubheke nje, abe-Celtic bakhona, abesikhukhune bakhona, bonke bazoduma ngelilodwa lamaqembu. Tashreka Matthews uyabona ukuthi ke inhliziyo ayibozi akabeke izinto zimkanje. Awu bathi thathize emuva Tashreka Matthews awusongena futhi njengoba ubukwena uthi komnike ngane. Shonisa awuyela phake umkhongi Christian Saile awusongena futhi njengoba ubukwena awuyela phake umkhongi Christian Saile Happy Machine 24/7 kuze kusemtarame. Tumpeni ke mbukeni aphambi kokuthi sisabe ikhefu uzolaphake isibheki sokuqala. Vincent Pule Shonisa Mashonisa Wasobona wosobuka unomvembe yokuqeda lo mdlalo uzuyela phake ekhefini. Zothi-ke masibuye ekhefini bese sibona ukuthi abeke iyiphi ezothi-ke ihlabeke idle phakathi kwala maqembu amabili. Amaqembu kemukele komabili adlala-ke in patches kuze kube manje. Kuneqembu elizophakamisa ebese lithula lehlise, kuphakamise elinye liphinde lehlise futhi, ebese kuthi ukuthuleka nje kancane bese yilo ithingana ngapha-ke nangapha. So-ke sibona ukuthi umdlalo uzothi-ke uhambe kanjani. Athi kahle njalo madoda olindwe u-12 New Year yini umdlalo-ke lomukelo uvamile ukuthi usinikeze-ke inqwaba yamagoli. Njengoba-ke ubheka nje ukuthi-ke isikolo masibe kanje silithele lapha-ke amagoli kuwo-ke lo mdlalo. Ake yizo yini lesi sikhathi, ake yilo yini leli thuba uzoba ikhona kick.
aphiwe Baliti. Khona kusina kuyijeqeza. Usubuka alangavuma leli bhola. Unoshintsho kwenziwayo kwembukeli. Happy Mashiyane 24/7 kuze kusemtarame. Uthi ndamjonga sajongana, wandijonga ndamjonga sajongana. Kodwa zinyinkomo mina mfunayo. Aphiwe Baliti. Uyela phake umkhungi Christian Saile. Sele lapha ke manejana umdlalo ke uzophela ke noma kunini kusukela manje. Lisa Chekalula akubheka lapha ke le bhola elithi yahlabuya ke lapha. Mkhutuze Monna Pule Salega. Yashona ke madodi kufasiwe. Ingekho ke befuna ukuthi ke igobe kuphondo. Siyalidinga ke ngempela ke igoli elizocacisisa ukuthi ngabe ubani ozothi ke aqobe njengoba ke lo mdlalo kuyiyo lapha ke i-sold out affair. Amathikithi ngempela ke edayiswe ke aphela. Angazi ukuthi ke uzopheka ngakubani ke namhlanje. Ekwaziyo nje mina ukuthi ke uphekile unyangelezi, uyihlabile intibane, wayipheka wayiqeda unyangelezi, sekumele ke kuphakwe ulozolo. Usubuka. Happy Mashiyane 24/7 kuze kusemtarame. Akubhekela lapha le bhola. Anithola. Saba lapha ke ngonya lokugibela itekisi. Raiders. Awubambe ngajeke. Awubathithathise emuva. Tashreka Matthews. Malele ke shaka manje usijuma ngabanye. Bangabeke kwenzeka ngalendlela. Into ethi ke ayibe igoli, iyo ke into ke ezothi ke uqaqeke lo mdlalo. Ukwazi ukuthi ke uvuleke. Akhono sijuma laba. Akhono menzelwa. Ayazazi ke bona hambisa. Akhala ke VAR. Akazi bazoyithatha phi ke. Khona. Uthi nobebhaya ke kuye mathokalisa lapha. Bola
giocherà poi delle Appola. Diciamo che scese delle Appola. Addirittura! Kudusi monna pule salega Cabo Mahele Uleiti ke manje Ungiphezenje unaphela umuthi usumncane uyabona ke mbukeli angisho lokho ke ngokuqinisekise ozonqoba la kulo mdlalo usewinile ngathi ke sizwile ngathi ke lishayelwe kahle ke lolonyawo uqondile into engayento inokukhula nokunyoninqwa bathi ke sibathonelelele yasidlala i-TV uzwa-ke iy'ngane zesikole uthi next uthi ke ngeke iyeke uthi ke ngeke iyeke le ayikhulumisi ayixoxisi uthi next kusho ukuthi ke